engeke ifane nezinye kodwa zithi sisuka nje kungabi lento esifisa ukuthi ibe yiyo. Mhlawumbe kuba yenye into mozokuthiwa bayagqebhana abantu lapha awazi ubagqebhanelana. Mhlawumbe uyazi ngazi. Ebese-ke kuthi sivelelwe ingozi engaka sihlukene nama-comrade ethu engozini ngendlela ebuhlungu ngendlela eyisimanga. Ebese-ke kuthiwa sizowavalelisa la. Thina sibone isikhathi sokuthi sizoyona lento siyonisise. Angazi kuthiwa ukuhetlisha silunga ngisazi mina. Ukhona yonke inhlobo abantu labahloniphekile abefundisa amakhosi. Thina kunomuntu esicabanga ukuthi asimthandi-ke lo muntu. Kodwa la ukuba mhlawumbe besifike kuqala sathi sorry sibani bani lapha sicela ahambe ngalezi izathu ngabe mhlawumbe kuzwakela. Sivele sibanga umsindo sengazingane ezincane ezingazi ukuthi zenzani. Angiyazi leyo ndaba. Uyabona kunama-report amaningi ukuthi ey'ndaweni ezahlukene abantu bayaxabana babangey'khundla. Ngiye ngithi bafunani pho emkhondweni uma benjalo. Uma ucasukela ucomrade kodwa ukhona la. Yini ungayi kwenye organization ziningi kangaka? Ngoba thina lapha asifuni imisindo, asifuni mzondo, asifuni imbamba. Abantu ebebesenzisa lonto sibashiyile. Seza la. Ufunani ke la? Uma ungenanhlonipho ufunani? Utshene mina-ke nje mina muntu wakaZungu. Uma ungenanhlonipho ufunani ke la? Sekungachitheka isikhathi sethu sokuvalelisa ama-comrade sikhohlwe yiwo. Sikhumbule umuntu nje simzondawo la. Ngoba phela lento ibiqonda ukuthi kuzothiwa ke kakhulume kanti sisesimaphi la, simaphi la. Singayibiza kanjani futhi umkhonto singewona? Singayibiza kanjani futhi umkhonto ogwaza kanje gwaza thina? Inhlonipho ayikho. Ngisho abantu okuyibona baphethe uhlelo bayakhuza abakhuzeki. Ngoba khona abantu abathukuthele nje. Ukuthi bathukutheleleni mhlawumbe ngathi ake bazositshena yini le nkinga kangaka ebangela ukuthi bangasihloniphi sihlezi la. Sonke sila bangahloniphi ngisho ocomrade abahambile emhlabeni. Kunentukuthelo nje ongayazi ukuthi yini eqashulo hayi. Yini yona le? Angithi sotuzo kothukela la. Amanzi asekhona. Sawacela lawa sothukela ba. Ngiyacela amakhomrade umsindo usuke lapha ya. Ningaphindi niyenze lento emngcwabeni. Ningaphindi. Siyayakha umthetho yabantu abangazi ukuhlonipha sizonixosha ngempela embuthweni. Ngoba sifuna lo muntu. Ngoba sifuna lo muntu uzothe. Uhloniphane. Uma unenkinga noComrade, mbike kwi-leadership. Kudilwe naleyo nto. Hayi ukuthi sibone sibukise ngayo nje. Ngoba asimsizi umuntu wase-South Africa
uzojoyina kanjani umuntu wase South Africa kithina ethi hey labahlaza labantu ngisho emngcwabeni bathukana bayaqebhana no beke kulunge bakwethu beke kulunge ngiyacela ningaphindi niyenze lento uma ninenkinga iseni kubaholi badile nayo kwenziwa njalo umbutho wenzelwe lokho asifanje nabantu engathi imbuzi sihlezi le yenye yakho ishona le enye iyahlabenye ngempondo no ngiyala bakwethu otherwise asikwazi ukuthi sithi yithi manje ibutho lokugcina lokukhulula South Africa sibe thina ngokwethu sibonakala engathi asikulungele lo bonakele mina emphefumulweni angijwayele lento angijwayele ngisho ingane encane ngiyayihlonipha angazi noma lento iququzelwa izitha zethu ezingaphandle noma izitha zethu ezicashela kithina ngoba phela ukusuka nje uphazamise umngcwabo kodwa unathi la kunama feelings afana nawethu la sonke silango ukuba sisidabukile la sizokhalisa imindeni la thina sesisuza uqhushululo isho ukuthini leyo nto uhle ngoba abaholi bonke baphelele la iningi labo kusho ukuthini lo mhlawumbe kuzoba khona ozosukuma lapha kulela bandla azochaza okubengemunye uzoba representa lapha eze la lozokwazi ukukhuluma chaza kahle ukuthi yini lebangela ukuthi uthi sisengcwa endabeni enzima lokufihla abantu kube khona uthi no noma ngabe nemfihla mina kodwa ke ngimi lo qhwaqa angazi ke baholi ngoba la ngizofisa mina kunento engihlale ngizizwa kuthiwa ama-comrade awezwana ey'ndaweni ey'ningi ezahlukene kokunye kuthiwa babangeyikhundla angazi ubani lo owathenjiswa isikhundla zakhe ukuthi yena umthetho wakhe yoba nje umphathi isikhundla ngoba kufanele ukuthi umuntu akhethwe yithi la angayikhethi umuntu uma ebona bakhona ungahambi kahle akubike kulaba aripota kubo ukuze kulungiswe asikwazi ukuthi sithi zokhulula izwe sibe sizondana thina sibe siphoxana thina kodwa sizokhulula izwe sizohluka kanjani kulo muntu osaguga kakhulu enihlale nimbiza khona umuntu enihlale nimbiza nakuthi uyahlupha owasihlupha sonke saze saphuma ngesanga kodwa kangiphumanga mina ngikhona lapha ngaphakathi hayi nomsebenzi omkhulu engisazowenza ngoba ngilungisizwe angifuni ukuphoqa okhokho aba-form an organization for very very good reasons yona abantu bese sicabanga ukuthi yoniwe okhokho yena abantu so dila nabo lesikhathi salapho siyeza okwamanje salungisa into eyonakele khululizwe saphumelela njenganje saqeda sathi ngesaphatha sizobaqoqa boza baqoqa la kodwa ke indaba endala leyo ngiyacela ama-comrade ami
ngiyacela litshene nabanye